Ihhash'Elikhulu. Wethu. Ugcine nini iqhude lakho lo Mgqilazi? Wethu usacula kodwa lo. Hayi nama ngibona. Ngiyambona usefuthekile manje emzimbeni. Ngazi ufuthwa yini lo. Oqala nje manini. Nisakhuluma indaba yokuthi usacula yini. Ugcine nomculo. Ugcine nokhipha. Hawo, I'm sure sek level 5 lokho avaleke lapho usahlele nje. Stay home. Stay safe. Shona ukuthi test program. Namanje lokho nje avaleka stay home. Enyameni. Phela siqale ku level 5 until ku level 1. Saphinde sabuyela ku level 3 saba ku level 1. Shuthi yena namanje lokho usetshenziswa seqale ku level 5. Sizothini manje? Enyameni. Ngobe kuphele futhekile ngaka ufuthwa yini? Wethu phela. Ngiyakukhumbula uhulumeni utshona demvani. Ungathothi yena usale. Uke wagijimisa kakhulu lo buya okusheshayo okuthiwa ngaze umkhondo wamaswedini. Yes. Nezothiwa buyakhukhumalisana. Ya vele buyafuthana mangizwa. Yebo lo kwashaya. Awungenza kuba mhlawumbe dlalo buya ngoba hey, akhulu phela uyaqhuma wethu nokumbona lapha eThopi. Kodwa phela bafuthu kunento engimele nibheke, ne? Futhi imali bengenayo wasengcono ukuthi engene ngayo. Wemfowethu mangabe cha imali bungenayo, hayi uboza. Asakunceda mfowethu. Khululeke. Yes, imali ikhona. Imali ikhona lapha libhodlela khona lapha ku 1.3. Wethu ngabe ngithi hayi mhlawumbe kwenziwa imali. Manje nasemdlalweni ngiseze ngambona nje kwabaqashwayo uyayifanela nje nathi sidusela inkomo. Ngona nami ngilusela inkomo zangithi nje ekhaya. Cha mina bese ngicabanga bafowethu. Yazi inkomo zamkhulu ekhaya ne. Ilapha bo 800 nakhona. Hayi safana mbize wethu azosenga inkomo zangithi le. Njengana sesemba mgodi. Ade siyosenga inkomo zale kwa 3 seconds. Cha mina mfowethu bayitshela. Mina ke le kakhulu. Le kithi impela gezele inkomo ekamkhulu ngoba ngilive bafowethu. Isikhulu kwasithoma. Sasukela nje abafana bamgquma nojezu elikhulu. Bengenzeli ukuthi uthe mayilayeza u3 seconds inyanga enkulu mayilayeza uthi anoko ningibizelela abantu kwathi hayi ngisesebhizi umtshela ngisesebhizi nefone eshithiza wrong number. Lo muntu akekho lo wrong number. Uyabalisa inkosi yami. Sekujula ukubala. Ngicela 3 seconds mayi lokho. Pasapha wena. Befowethu ngoza. Ngizokuthelela mfowethu ngikuthengele yezo. Ukhupha umgodo wethu. Akwazi ke le ndaba eshibuku yakho loyiphuzayo mfana wami. Izokubulala umncane kakhulu ishibuku. Umgodo wethu lathi. Uphinde. Landa imbuzi. Qasha ngale. Nombila womile manje inkomo ufuna ihashe ufuna uzovuna lemakhaya. Awuphele izingane futhi abashana abahlupha kabi. Ngoba futhi mhlawumbe nemali ke studio awunayo. Ake senze kanje. Uzovuna koba for 500 insimi. Uvune kuba for 500 insimi. Koba for 500 insimi. Ekhaya 500 insimi. Uno 2000 nike lapha. Wamahala ha. Futhi uzongena ungena studio mfana wami ukhiphe wenze kahle. Kodwa nakhona uzoshaya single track. Ushaya single track. Kodwa album ayiphumile. Kasi siyakuzama phela lapho. Yes. Uphile mfazo enasipho. Wenkosi umshono singabe ngathi inkosi amenyezwa thungwa kaZonke. Bese sibonga sesekhalo mama kama wena. Hayi mfana wami. Enyakuzwela mfana wami. Hayi nyakuzwela. Kubhlungu kwakho. Indaba yakho isesakele liboshi. Asiphuze nebafowethu. Thina ngithi imali ikhona. Siphila mtepo azange sisale ku level 5. Angithi. Asiphuze. Sidloba khona noba nabo. Ngikunoba mfana. Ngiyashangiteshe bafo. Kodwa mfowethu kodwa kunale mangabe mfowethu mhlawumbe imali lena 2000 awunele ukuthi uyokhipha nini. Sesohamba sokucelela kukhupha mfowethu. Asihamba sokucelela mfowethu. Uyoshayela icela. Uhambe uyoshayela icela lapha. Yabona lapha kwakuba lena kwezablu nation. Hayi akanamali kwayena loyo. Hayi akanamali kwayena. Yethwa unokuthanda ukusho izinto uyamthanda kanamali. Yethwa ngithi mina ngizocela lekakho. Mina ngicela kwakhoba mfethu le kwakudonation. Uphela umlandi la usucula. Umlandi. Umlandi wenza. Yewemfana wami lalela lo mfana lo. Ayikwamna ngambhadalele istudio. Ngeke ngasimkhokhela uzala. Imali ikhona yes. 082 344 9199. Awuzo 336 860 089. Kwazi lo number lezo zibhadala istudio.
ozophuza utshwala yonke lento yakho yokuphupha. phuza utshwala ube right Yes. amahloni thelela saba amehla abantu ube right ubana abantu bonke sharp hambile